Esikhathini esidlule-ke wawuthola ukuthi-ke umuntu othi uzosiza lapha egcekeni noma othi uzongenisa abadala noma uzogeza umsamo wayethi uma ebuka ebuka ebona ukuthi ukuze bebone abantu ukuthi khona into ayenzile, mase kuba nento abanikeza yona azomtshela-ke ukuthi ubaba funeke enze njani enze njani enzela ukugcina lolu siko, eba yinto esasiphakamiso. Kodwa engamtsheli emehlweni ukuthi usemtshathisa ugodo, kodwa hhayi ugodo olunzima kakhulu. Leya nto-ke yayikhuthaza-ke ukuthi kube nesithembu emndenini ukuze ney'ngane zibe ningi ukuze kungabonakali uma kukhona ey'socongekayo, kodwa emtshela ukuthi engatsheli muntu mase emtshela imibandela yayo ukuthi unyaka nonyaka akwenziwe into ethile. Njengokuthi uthole ukuthi kulo muzi kuyahlatshwa nje unyaka nonyaka, kodwa kuthiwa phela kugcina imisebenzi yabantu, engamcacisela ngoba phela wayemthwalisa isinyelele. Yikho-ke uthole ukuthi abantu esiphila nabo esikhathini samanje impilo ithanda ukuba nzima, akusahambi kahle ngoba ukhokho noma umkhulu akaze exoxele muntu ngalolu daba. Uthole ukuthi lo mndeni awunazo iy'thembu iningi labo ngoba bona babephila ngey'thembu, kodwa isimo asihambi kahle noma kunjalo zingekho iy'thembu nenhlupheko ithanda ukuthi ukwanda. Uthole ukuthi noma behamba emhlabeni laba abaphila manje indlela abahamba ngayo iyethusa, bahamba belandelana kungabe kusacaca ukuthi kanti kwenzakalani. Kanti leya nto alusagcinwa usiko layo, futhi-ke akekho umuntu olaziyo ukuthi laligcinwa kanjani futhi lizogcinwa kanjani. Yikho-ke nje uma kube nenhlahla nathola umuntu okwaziyo ukuhlola kahle ngendlela mase ethi uma enihlolela mase eyathola ukuthi hhayi kunento eyayisetshenziswa layikhaya ethize, ngoba leya nto yayithi mayifaka ikhiphe abadala egcekeni, ikhiphe idlozi kubuse yona. Phela idlozi alihlalelani nento ewumtshatho noma eyisiphakamiso njengolunye uhlobo lwey'gubhu nje iningi lazo nje alihambisani nedlozi. Sisho-ke lezi zakuqala singasho-ke lezi zamanje ngoba sisazoke sichaze kabanzi eyesigubhu samanje ngoba ngathi muningi umdlalo la. Siyabonga, angazi noma kuyezwakala yini.